Izingxoxo zekhodesa kwakuhloswe ngazo ukudala uxolo ngaphambi kokhetho lokuqala lwentando yabantu ngo-1994. Let me warn Mr. de Klerk. The introduction of anti-democratic measures today will result in a defiance campaign with me leading that defiance campaign. Izwe lasazikhotha amanxeba njengoba lalibuswa uhulumeni wobandlululo owawunesihluku kanye nonya. Before afika amaphoyisa ombuso wobandlululo ekhaya ahlasela ubaba engenze lutho. Kwakuyilona kanye lolu suku lwanamhlanje khathi abantu ababalelwa emakhulwini amathathu ababehlome bezingovolo begasela kule ndawo. Labo abasinda basakukhumbula njengayizolo kwenzeka ngehora leshumi kusihlwa ngalolu suku. Umita Mlife oneminyaka engamashumi amathathu nantathu wayeneminyaka emithathu nje kuphela khathi ubaba wakhe bemhudulela ngaphandle bamdubula amahlanda amaningi. Lengane yona yagwazwa ekhanda nokuyinto eyagcina ihlala esihlalweni esinamasondo impilo yayo yonke. uMaria Muswetsa wayeneminyaka e14 ubudala ngaleso sikhathi kanti umndeni wakhe nawo awusalanga ngaphandle kulokhu. Walahlekelwa ngubhuti wakhe kanye nomalume wakhe. Ngalobo busuku wayesazilela ukushonelwa umama wakhe. Namhlanje kusenzima kuye ukupholisa amanxeba avulwa yiLesibhicongo. Ngaleso sikhathi uhulumeni wobandlululo wabiza lesigameko ngokuhlaselana nje kwabantu abamnyama bebodwa. Kodwa ke isulwini zaLesibhicongo lokhu kwenziwa uhulumeni wombuso wobandlululo. Insolo zithi lokhu kuhlaselwa kwakuhloswe ngakho kuphazamisa izingxoxo ezayizohlahla indlela ebheke kuhulumeni ozobuswa intando yabantu. Phakathi kweinhlaka ezaziyingxenye yezingxoxo kwakuyiqembu iNational Party elaliphethwe nguFW de Klerk kanti kulezi ingxoxo iANC yona yayiholwa uNelson Mandela. Eminyakeni emibili eyedlule uDe Klerk kwawavula amanxeba ngalenkulumo. Between calling something a crime, like genocide is a crime. Apartheid cannot be, that's why I'm saying this, cannot be, for instance, compared with genocide. Kodwa ke khambeni kwesikhathi wawuguqula umbono wakhe yize wabe ususukile umsindo.